Mbukile sikubingelele sikwamukele izindaba zehora lokuqala emini. Lezi ndaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Magoba. Nazi sinohlonze emini nje. Ngeke siwayeke ama right ethu kahle thina. Sina ama right siyovota kanjani si agreement imali sikhishwe silokhiwe izinto zethu. Asikwazi ukuvota. Abashayeli bamatekisi baseThekwini sebesonge ngokungavoti ngesonto elizayo uma umnyango wezokuthutha eKwaZulu-Natal ungadedela amatekisi abo. Isiteleka salemboni siphazamise ukuhamba kwezimoto emgaqweni we-N3 namhlanje ekseni. They now say, as president, I should sign, which I hereby do, willingly and happy. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usecikithe umthetho wokulwa nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kuleli emcimbini obubanjelwe ezindlini zombuso ePitoli. Unozinto weBanyana Banyana uAndile Dlamini uthi iqembu lesizwe lizosebenzisa umdlalo yobungani neSenegal njengamalungiselelo emqhudelwano emkhulu esazobanjwa kulonyaka. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi ubheke ngabomvu umbuthano Siyanqoba ozobanjelwe enkundleni yezemidlalo iFNB kusasa. Uthi izakhamuzi zasendaweni ezakhele iDeep Kloof zizomashela enkundleni yezemidlalo njengophawu lokutshengisa amandla eqembu. Umbuthano we-ANC iSiyanqoba uzoba umbuthano wokugcina weqembu ngaphambi kokhetho lukazwe lonke ngesonto elizayo. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi akangabazi nakancane ukuthi leli qembu lizoyigcwalisa phama inkundla yezemidlalo iFNB. From the length and breadth of this province, we have filled FNB before with Gauteng only. We have had build-up Siyanqoba rallies, community meetings, door to door. So Siyanqoba, always we come to the Calabash. So we told you in January that we will go to Mbombela, from Mbombela to Moses Mabhida, from Moses Mabhida to FNB. Ngalombuthano iANC ifuna ukutshengisa ukuthi iyona omakhonya kuleli kwezombusazwe. Kusenjalo unobhala weqembu esifundazweni uthi bayawulandela umyalelo abawunikezwe yizikhulu zeqembu kuzwelonke wokuqinisekisa ukuthi inkundla igcwele imfi. We are filling the stadium on our own. And we are bringing voters who are registered. Every bus that is coming and every person who's coming here through Gauteng is a voter, is a registered voter. Umbuthano iSiyanqoba uzoqala kusasa ngehora lesikhombisa ekseni. Umholi we-EFF uJulius Malema uhlangene nabeholi bendabuko eMolechi ngaphandle kwasePolokwane eLimpopo. uMalema uphinde wakhuluma nabalandeli beqembu enkundleni yezemidlalo esendaweni njengoba leli qembu lilungiselela umbuthalo walo enkundleni iPeter Mokaba. Umholi we-EFF uJulius Malema uqala umkhankaso wakhe eMlajana lapho ehlangane khona nabaholi bendabuko. Ubacele kuba beseke iqembu lakhe okhethweni oluzayo. uMalema ke uthi lo mphakathi sekuyisikhathi unganakiwe. I was reminding them of what they know. They are suffering of water, no electricity, no flushing toilets, and no proper roads. Struggling of our children in schools, especially when it comes to the issues of school uniform, that is very expensive, and reminding them that they were actually locked inside their houses with their communities and promised to be looked after by the ANC government. uMalema uphinde wakhuluma nabalandeli beqembu enkundleni yezemidlalo. Uphinde wakhuluma ngempi ebiphakathi kwabalandeli beEFF nabe-ANC eJuju Village esishihlo ngesonto eledlule. Intombazanyana ke eneminyaka eyisishiyagalombili ubudala ingeniswe esibhedlela emva kokudubuleka inhlamvu ebiziphaphalazela. Extremely wrong. I don't understand why the EFF reacted to a provocation. Because if I had been asked at that point, I would have asked them never to be provoked by, anarchists, people who thrive out of disruption, out of, shooting at people and all of that. That was horrible. The mayor of Polokwane must take full responsibility for his action. Uthi abantu bakulendawo bakhala ngokunganakwa njengoba bengenawo amanzi nezinye izinsiza.
Amaphoyisa ase-Western Cape athi asekulungele ukuqinisekisa ukuthi kubanjwa ukhetho olunokuthula kulesa sifundazwe ngoLwesithathu oluzayo. Uphiko lwamaphoyisa eWestern Cape luthi konke kumi ngomumo malungana nezokuphepha ngesikhathi sokhetho kuzoqashwa ngesolokhozi zonke iziteshi zokuvota kulesifundazwe kanti amaphoyisa azojujwa kakhulu ezindaweni ezidume ngobugebengu. Amaphoyisa azophendula ngokusheshsha kunoma isiphi isenzo esiphambene nomthetho. We will have the normal policing continuing in the areas, making sure that there's visibility in partnership with all our road players, the CPFs, the neighborhood watches, the community in blue, and all other stakeholders, law enforcement, metro police, traffic departments. Ikhomishana yezokhetho eWestern Cape ithi isigameko sokwebiwa kwempahla esenzeke emasontweni amabili edlule sasukunyelwa kungakapheli unosuku olulodwa kwaboshwa basolwa futhi nempahla yatholakala. With the assistance of SAPS, all our materials are being guarded where we escort. They are there to assist us with escorting and ensuring that all our materials will ultimately arrive safely at the voting stations, but also more importantly that they will be returned from those voting stations once voting is completed. Ezinye izinhlaka zokuphepha komphakathi nazo zizobamba iqhaza eqinisekiseni ukuphepha ngesikhathi sokhetho. We are very clear from our side that we would want each and every person that is eligible to vote to ultimately make it to a voting station. So where the South African Police Service should have visibility and presence, it will be an integration between Metro Police, LEAP officers, law enforcement, some routes traffic as well. IEC ithi iyawuthemba umsebenzi wophiko lwamaphoyisa futhi yakholwa ukuthi lolu khetho luzoba liphephile futhi lunokuthula. Inhlangano yomphakathi Defender Democracy ithi nethemba lokuthi ukhetho lukazwelonke lwalonyaka luzoba ngolukhululekile nolunobulungiswa. Leli qeqebane liyingxenye lezinhlangano ezizimele eliqokwe yikhomishana yezokhetho ukuba liqaphe uhlelo lokuvota. Iningizimu Afrika ibenokhetho olungenazi izigameko kusukela eminyakeni engama-30 kwabusa uhulumeni wentando yabantu. IDOD ithi lokuthula nokubekezelelana obekukhona kule minyaka edlule yikho kuzoqhubeka nokubonakala ngoLwesithathu oluzayo. The Constitutional Court thankfully ruled on the problematic nature of whether or not the former president would be able to legitimately go to parliament as a member of parliament. Ithi kuzojutshwa ingqapheli ezikhungweni zokuvota ezingaphezulu kwezinkulungwane ezingama-23 ezifundazweni eziyisishagalolunye. Also have partners who are doing similar work that we are collaborating with in terms of ensuring that we are spread proportionally in all provinces and work together to get the reports in all these voting stations. Izinhlangano zamalungelo omphakathi ziyakweseka lokho. This may be the last chance to elect a government that can ensure a real democracy for everybody in South Africa. The constitutional rights are yet to be realized and experienced by all who live in our country. Let next week be a trigger when these rights become a reality. Bekumenze ukuhamba kwezimoto emgaqweni we-N3 obheke enyakatho noyeningizimu eWestville eThekwini ngenxa yesiteleka samatekisi namhlanje. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba njengamanje sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC ezinze KwaZulu-Natal uVusi Khumalo. Isiteleka besikhona-ke samatekisi kakhulukazi sikhushwa inhlangano i-Durban Long Distance Taxi Association okwamanje sisamisiwe ngenxa yokuthi kukhona-ke umhlangano ozobe ukhona phakathi kukamhlonishwa ongu-Police Commissioner KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi kanjalo-ke nabanikazi bamatekisi kakhulukazi imboni yamatekisi sivuke ekuseni bevele sebetelekile uvalwe imigwaqo emikhulu bakhala ngento eyodwa-ke ubaba osozosichazela kabanzi kakhulukazi osenhlanganweni i-Durban Long Distance Taxi Association ubaba ubhekisisa unzuza. Sicela usithathe usitshele kabanzi ukuthi kungani namhlanje sivuke ekuseni amatekisi evale imigwaqo. Isizathu esikhanda ukuthi amatekisi avuka avala imigwaqo amatekisi thina abanikazi bemboni sicela ukubonana nolunga wahluleka ube sibonane naye ehlulekile
basibonane naye kwagcina la siney'khalo zokuthi iy'moto zosomatekisi baziphuca amadiski endleleni ziphuca ushanele ekugcineni mihamba ingenamadiski lemoto udrayiva akasakhavekile umgibeli wethu akasakhavekile umgibeli nje obesuka pha beNewcastle kude kangaka ukuthi abasuke beya khona bebamise endleleni bebamise bethi kufuneka imoto enye enani enesitifiketi bagibeli ke laba long distance le ebheke lapha enyakatho lesifundazwe Newcastle njengobona ke imigqa lapha emide kakhulu ngenxa ke yama delays nokubambezeleka okudalwe isiteleka bese khona singakusho okwamanje isiteleka sibe sesimiswa ke ngenxa ukuthi kuzoba khona umhlangano ngesonto ozoba phakathi kwa police commissioner lapha esifundazweni KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi kanjalo nabaphathi bemboni yalapha ematekisi lapha eThekwini. Sisathi qhu ezitolo kanti uMasikwese uzokuphathela udaba oluthi when we took the Israeli state to the ICJ, many people thought we were mad. Elakuleli selincoma isinyathelo sokuzama ukuthola incwadi yokuboshwa ukandunankulu welakwa-Israel uBenjamin Netanyahu njengoba kulindelwe isinqumo se-ICJ esicelweni seNingizimu Afrika namhlanje ntambama. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibika ukuthi abashayeli bamatekisi baseThekwini sebesonge ngokungavoti ngesonto elizayo uma umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal ungadedeli amatekisi abo. Isiteleka salemboli siphazamise ukuhamba kwezimoto emgaqweni weN3 namhlanje kuseni. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzigcine ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola. I-ANC KwaZulu-Natal ithi sijube amavolontiya alinganiselwa ezinkulungwaneni ezingama200 ngemizamo yokufinyelela kuzona zonke izingxenye zesifundazwe ngaphambi kokhetho lukazwelonke langesonto elizayo. Lesifundazwe isona esinesibalo esiphezulu sabavoti emva kweGauteng. Unobhala waleli qembu esifundazweni uBheki Mtolo ukhankase eNdwedwe ogwini lusenyakatho yeKwaZulu-Natal. Sekusele isikhathi esingaphansi nje kwesonto ngaphambi kokuthi elakuleli liye okhethweni amaqembu ke ezombusazwe athe chithisaka ayakhankasa. I-ANC KwaZulu-Natal ithi ukujujwa kwabaholi baleli qembu esifundazweni kulamasonto edlule kusizile kakhulu umkhankaso weqembu. Izakhamuzi zaseNdwedwe zithi yize zibhekene nenselelo malungana nokuhlinzekwa ngezidingo zomphakathi kepha sezikulungela ukuvota. Siwathola amanzi nemisebenzi amathuba omsebenzi akaveli endaweni yethu khona ke kodwa kulokhu ke ngicabanga ukuthi ithemba likhona ngithembile ukuthi mhlambe uma siya kovota kulokhu mhlambe khona ushintshwana olunye esolubona. Ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal buthi benze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi leli qembu liyasinqoba futhi lesifundazwe. Idata esinayo manje isitshengisa ukuthi lama volunteer asehlangene nabantu abathi bazovotela iANC bazophuma ngomningi babo abayizigidi ezimbili nekhulu elilodwa 2.1 million okwenza ukuthi sesingasho ngokuqinisekile ukuthi after ukhetho mengaba ngempela labantu bengaphuma bayovota bavotela iANC iKwaZulu-Natal lizoqhubeka iholwe iANC. Umtolo uthi iqembu ke iANC lizoqinisekisa ukuthi ukuhlinzekwa kwemphakathi ngamanzi kuseqhulweni kulesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseNdwedwe. Elakuleli selincoma isinyathelo sokuzama ukuthola incwadi yokuboshwa kukandunankulu welakwa-Israel uBenjamin Netanyahu njengoba kulindelwe isinqumo se-ICJ esicelweni seNingizimu Afrika namhlanje ntambama. Senkantolo yamazwe omhlaba uKarim Khan ungaphansi kwenkulu incindezi emva kokuthi ecele iICC ukuba inqume ngencwadi egunyaza ukuba kuboshwa abantu abahlanu abaholi abathathu baseHamas kanye nondunankulu kwaIsrael uBenjamin Netanyahu nongqongqoshe wakhe wezokuvikela. Announcement of the prosecutor of the ICC is beyond outrageous and shows the extent to which the international judicial system is in danger of collapse. Taken in bad faith, this one-sided move represents a unilateral political step. Ngakolunye uhlangothi
laba baseka iPalestina ukuhlanganisa neningizimu Afrika okuyiyona eyanxusa iICC ukuba ingenelele enyakenye bakholelwe ekutheni umshushiso omkhulu uhamba ngendlela efanele. When we took the Israeli state to the ICJ, many people thought we were mad. Some of them said this is baseless, this is a groundless initiative. Amaqembu aphikisayo kuleli athi kufanele kube nendlela ebanzi oluzobhekwa ngayo lolu daba. Current situation there needs to be resolved urgently. Now, we can recognize all we like, but if we don't get both of those parties around a table, agree to a ceasefire, release the hostages. What you are witnessing there is outright genocide, targeted killing of a group of people on the basis that they are Palestinian. I-Arab League enguyazeni yayo iphakamise ithimba eliholwa inhlangano yezizwe i-UN. Lokhu kuza nje inkantolo ebhekela ubulungiswa emhlabeni ICJ ilindeleke ukuba yethula isinqumo sayo mayelana nesicelo seningizimu Afrika sokuthi kwengezwe imigomo kwela kwaIsrael odabeni lwaseGaza. Ngakuphi? Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usecikise umthetho wokulwa nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kuleli. Njengamanje sinentatheli yeSABC uKelvin Dludla nobese izidlinza umbuso. Cebisa asibamukele esidabeni. Asibingelele zakwethu sibingelele nombukeli wendaba zeSABC ekhaya. Umengameli wezwe namhlanje ke ubebambe isangamo nabezindaba ezobatshela kabanzi ke ngomthetho osivivinyo abe usayinda namhlanje njengoba ke ewenza ukuthi ke ube umthetho ngokuphelele ke lo mthetho umayilana ke nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nengane. Umengameli wezwe uthi ke kuneyigidi zamarandi amabhiliyoni empeleni afakiwe kulolu hlelo ukuthi ke kuliwe nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nengane. Sikhulumeke noNgqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele ngoba uzokhumbula ukuthi zakwethu uma ngabe owesifazane ehlukunyeziwe isindawo yokuqala kumele anikele kuyo isikhungo samaphoyisa lapho kumele khona athola usizo. Uyasho kuNgqongqoshe ukuthi nokuba zikhona ingqinamba zokuthi mhlawumbe amanye amaphoyisa awakakutholi kahle ukuqeqesheka ukuthi ke akwazi ukubhekana nalesihlava ngoba ngize ngambuza ngathi kuyaye kwenzeke kwezinye inke zamaphoyisa uthola ukuthi uma ngabe uyobika bakutshela ukuthi cha kumele uyokhulumisana nomuntu lo okuhlukumezile uthi uyokhulumisana naye egcine nixabana kakhulu agcine kubulala. Washo ukuthi kuneyikhungo empeleni asebeyivulile bona njengamaphoyisa ukuze ke kwazeke ukuthi umuntu akwazi ukuthi ke athole usizo. Ngibese ngimbekela ke ngathi kuyenzeka kwezinye indawo uthola ukuthi umuntu mangabe yobika ekakhulukazi thina abantu besilisa ngoba ingathi lolu dlamo liyamene nobulili ngathi olokusiza besifazane kuphela kodwa ke nathi thina abantu besilisa kuyenzeka sibhekane nengqinamba zokuthi ke nathi sina izinkinga zokuthi siyahlukunyezwa endaweni eziningi ngabe uyobika ukuthi uhlukunyezwa umuntu wesifazane amaphoyisa afika kuhleka usulu ukuthi ungahlukunyezwa kanjani umuntu wesifazane. Washo ukuthi ke kodwa ke basazozama ngayo yonke indlela ukuthi ke basebenzisane nezikhungo ezithile futhi baqeqesha abantu babo ukuze bakwazi ukuthi ke bathole usizo. Siyabonga kakhulu Dludla ngalolu daba. Sibonga kakhulu. Lowo bekunguKelvin Dludla intatheli yeSABC. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Bukeli ngaphambi kokuthi sivalelise nalo daba. Amaphoyisa ase-Northwest athi iPid iphenya amacala okushaya ngenhloso yokulimaza avulelwa amanye amalungu awo abasolwa ngokushaya abafundi base-Rakoko Secondary eMabeskraal eduze nase-Rustenburg ngesonto elidlule. Uphenyo luqale kulandela ukuthi abanye abazali babafundi bevula amacala okushaya amaphoyisa asolwa ngokushaya izingane zabo ezihlolela izidakamizwa. Labazali bathi ingane zabo zisale zikhungathekile futhi zilimele emva kokushaya amaphoyisa esikoleni. Ngokwabazali ingane bezidlulelwa izidakamizwa amaphoyisa kodwa azikho ezitholwe kuzo. Zithi ke zishaqekile ukuthi azange zidedelwe ukuba zihambe uma amaphoyisa engatholi lutho kodwa kunalokho zayiswa ehholo la zishayiwe khona. Kafushane uthi bamshaye ngamabhande izimpama bamkhahlela wawaphansi ubengekho kahle ngomsombuluko ngize ngamisa esibhedlela. Kafushane uthi ngesikhathi ebuye esikolweni bengibona ukuthi kukhona ukushaya amanzi ubese ngitshela ukuthi ushaywa amaphoyisa ebahlolela izidakamizwa. Uthi lokhu akukaze kwenzeke ngaphambilini. Abanye abazali bakwazile ukuvula amacala okushaywa eziteshini eziseduzane kanti abanye baphindiselwe emuva. Kusenjalo amaphoyisa athi iIPD yaliphenya udaba. South African Police Service Management is aware that police officers assaulted learners at a school in Mabeskraal last week. Reports suggest that members conducted a safer school awareness with other stakeholders. Some learners were taken to a separate classroom where the alleged assault occurred. 2 counts of assault with intent to do grievous bodily harm were registered. Umnyango wezemfundo eNorthwest awukakaphawuli. Mbukeli sizibeka lapha ezehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.